Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNtsibande uyakubingelela ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Simbonga kakhulu uNkulunkulu wethu. Siyamdumisa ngesikhathi akasipha sona kuba siphinde sikwazi ukuhlangana. Ngiyakubingelela ngithi uJesu Kristu inkosi. Noma ikuphi lapho ukhona uNkulunkulu makabe nawe. Sizofunda ke izwi lethu leli lumgogodla walezi inkonzo zethu kulezi insuku. Ngingakafundi ke ngicela ukuthandaza. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, sibonga uthando sithande ngalo. Sibonga konke osenzele khona. Akekho uNkulunkulu omuhle ufana nawe. Akekho futhi onjengawe. Thatha udumo Nkosi nangalesi sikhathi. Uyibusise lenkonzo noma ubani oyilalele akabusiseke ngayo. Kakhulu afunde lokho uMoya oNgcwele ufuna ukusifundisa khona bese siyakwenza. Sinika wena udumo uNkulunkulu ohlala ekhanyeni ongesondelwe kukho, ongebonwe nokungafi. Makube kudumo lonke namandla nenkazimulo izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade uJesu Kristu inkosi. Amen. Simbonga ke kakhulu uNkulunkulu simdumisa. Sizoya ke ezwini lethu eliwumgogodla uMark chapter 11 verse 24. Ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwana ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwane ukuthi nikwamukele nizoba nakho. Isihloko senkonzo zethu kulezi insuku eziphathi nesonto sithi ukukhuleka nokukholwa. Prayer and faith, ukukhuleka nokukholwa. Besigijima ke nezwi lethu lapha kwabaseThesalonika. Uqala chapter 5 sidila naye usuka ku16 kuya kuverse 22. Ake silibheke ke leli zwi lethu. Thokozani njalo. Verse number 17, khulekani ningaphezi. Verse number 18, kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Sikhulumile ke izolo ngalokho sikade saqala ke from verse 16. Namhlanje ke singena ku verse 19. Ningamcimi umoya. Verse 20, ningakudelela ukuprofetha. Verse 21, vivinyani konke nibambisise okuhle. Dedani kukho konke okubonakala kukubi. Asibuyele ke ku verse 19, ningamcimi umoya. Ningamcimi umoya. Leli gama lilodwa lisitshela ukuthi umoya uyavutha. Umoya ungumlilo. Ungamcimi umoya. Umoya uyavutha. Umoya ungumlilo. Uma ekhuluma lapha uJohane uMbhaphatisi lapho kuMathewu chapter 3 ukhuluma isimanga. Uthi lapha ku verse 11, mina nginibhaphathisa ngamanzi kube ngukuphenduka. Kepha yena ozemva kwami unamandla kunami engafanele ukuthwala izicathulo zakhe. Yena uza kunibhaphathisa ngoMoya oNgcwele nangomlilo. NgoMoya oNgcwele nangomlilo. Ningamcimi umoya. Don't quench the spirit. So uma kufanele ungamcimi umoya. Umoya kusho ukuthi uyavutha. Musuthela amanzi phezu kukamoya. Musumcima umoya. Uxolo. Umoya ke ucimeka kuphi? Enhlizweni yakho. Abese ngakwazi ukusebenza ngoba wena usumcimile. Umoya ucinywa ukungalaleli. Uma ungamlaleli umoya uyamcima. Uma ungamlaleli umoya akazuthula nje kuphela ngakhulumi nawe kodwa uzocima, uzokushiya, akazobabikho. Uzophela lo mlilo uzwayuvutha. Ake ngikubuze nje umbuzo honest. Yiba honest nje uthembeke.
ungiphendule enhlizweni yakho. Usavutha nje loya mlilo ovutha usanda kusindiswa. Usavutha yini lo mlilo? Yakhumbula usanda kusindiswa. Uhluleka ukuthula ukufakaza ngenkosi uJesu. Uphi lo mlilo manje? Usucimile? Izwe silifundayo masiqhubeka nokuthi ukukhuleka nokukholwa lithi ningamcimi umoya. Kuyisono ukucima umoya. Ngoma ucima umoya ucima ukukhuluma kaNkulunkulu. Mawucima umoya umelana noNkulunkulu. Mawucima umoya uhlambalaza umoya ongcwele. Okuyisona esingeke sithethelelwe kuleli nakwelizayo. So akudingeki ukuthi umcime umoya. Umoya udinga ukulalelwa ngaso sonke isikhathi. Ishilo inkosi uJesu lapha kuMathewu chapter 12 verse 30. Ngalokho ngithi kini abantu bayakuthethelelwa zonke izono verse 31. Abantu bakuthethelelwa zonke izono nokuhlambalaza. Kepha ukuhlambalaza umoya akuyikuthethelelwa. Angithi uma ungamlalela umoya uyamhlambalaza. Umhlambalaza phambi kaSathane. Uthini uSathane? Ummangaleli wabakholwayo. Uthi ambona uthi ungumntwana wakho kodwa akakulaleli. Wenza okufunwa yimina. So uyamhlambalaza umoya ongcwele uma ungamlaleli. Uzifaka enkingeni yesono esingayokuthethelelwa kuleli nakwelizayo. Ungamhlambalaza umoya ongcwele. Ungamcima umoya ongcwele. Umethi isho into isho kodwa lalelisisa ukuthi kusho umoya ongcwele na. Ngoba baningi omoya baphumela ezweni. Lithi izwi lenkosi 1 John chapter 4 kusukela kuverse 1. Masihloleni omoya ukuthi bangabaka Kristu yini ngoba baphumile omoya abaningi ezweni bazozenza umoya kaKristu. So uzosaba ukuphikisa umoya wezwe kanti usuqabana nomoya ongcwele usuyamcima umoya. Bekuyokusiza ukuthi uma ukhuleka noma ungena emkhosini ngokuzayo, abanye basemkhosini sikhuluma nje wenza kwezingama40, ucele kuNkulunkulu akuphe umoya wokuhlukanisa omoya, akuphe umoya wokuhlukanisa izwi elikhuluma kuwe, elikamoya kaNkulunkulu noma elikaSathane. Simbonile kaningi uSathane mayizama ukungena ebandleni eliphilayo. Uqala ukukhuluma izinto zikaNkulunkulu ngalo muntu. Nithi selimthathe namfake ephaketheni lomuntu nithi isithunywa sikaNkulunkulu ebese yavela ukuthi ungokabani. Yezwa avele ukuthi ungokabani. Mayisevelileke ukuthi ungokabani. Aniyangabazi nje ngempela ukaSathane lokho. Ngempela thina sesiyamazi uSathane. Uvela nezinto ezinhle eziqiniso zikaNkulunkulu nimthemba umuntu. Athi umuntu uNkulunkulu uthe umuntu abone izambulo ngoNkulunkulu noma ngenkosi uJesu. Athatha ayifake ebandleni. Uthi uyazihlola uzithola ukuthi ziyaphila. Emva kwemasonto ambalwa noma inyanga ezimbalwa asenimfaka ephaketheni. Abese vele ukuthi uyisithunywa sikaSathane. Avele ukuthi ungokaSathane. Omunye avele ukuthi usewaqedile amabandla usebenzela uSathane. Uphuma kuleli angene leli. Ushiya lidilizile leli. Ushiya kukhalwa. Ushiya kubangwa kuxatshanwa azongena kuleli. Mayibona ukuthi selidestroyile aphuma ahamba ayongena kwelinye. Siyambonga thina uNkulunkulu osibiyelile ngoba abantu abanjalo bahlala obala bavele. Sizomelana nabo kumnyama kubomvu ngoba leli eliholwa yimina kibandla lingelika Jesu akusilona elami. Ngani kumsebenzi wokulihola but akusilona elami. Umnikazi walo uyangilekelela to discern among the spirits ngoba omoya abaningi so kufanele ngikwazi ukuhlukanisa. So noma ungezulele ngomqolo ulele uzulele ngesisu uzuhamba ngeenyawo uzuhamba ngekhanda mawungokaSathane nje ngokaSathane
sithumela umlilo kuwe ukushise. Okwakho ukuthi uphume uhambe entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa noma usindise uphenduke uyeke ukumbuluza uqolo, uyeke ukumbuluza, uyeke ukuzenzisa kanti uyisebenzi sikaSathane. So ke baningi omoya baphumile ezweni. uNkulunkulu akasisize sifunde ukubahlukanisa ngoba uzozithola wena usapota umoya wamadimoni, uhlambalaza umoya ongcwele. Ngeke uthethelelwe kuleli nakwelizayo. Angiphinde ngifunde Matthew chapter 12 verse 31 no 32 ngizomfunda. Ngalokho ngithi kini abantu bayakuthethelelwa zonke izono nokuhlambalaza, kepha ukuhlambalaza umoya akuyithethelelwa. Verse 32. Yilo naloyo okhuluma izwi elimelene nendodana yomuntu uyakuthethelelwa, kepha lo okhuluma elimelene nomoya ongcwele akayukuthethelelwa nakulelizwe nakelizayo. Ngayikhuluma into ephambene nomoya ongcwele. Abanye ke abanaki ukuthi bakhuluma into ephambene nomoya ongcwele, aqamba amangahlazi athi umoya ongcwele uthe engazange asho. Angithi ukhuluma okuphambene nomoya ongcwele wena mawusho njalo. Uthi uthe ngashongo. Awuzuthethelelwe kuleli nakwelizayo. Bekuyokusiza ungadlaleli eduze kamoya ongcwele uma uthi usathanda ukudlala. Ayizidlalele nje wedwa, ngasondela ebandleni likaNkulunkulu, ngasondeli ngakumoya ongcwele ngoba uzoba isitha sakho. Isaiah 63 verse 10. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. uNkulunkulu oluthando, uNkulunkulu omnene, ungasiphathisi njengokona kwethu. Uyasazi ukuthi siluthuli lomhlabathi, sibunjwa uyena. Uyasibekezelela esinika ithuba lokuphenduka. Usuphendukile nje wena? Phenduka mntaka baba, uyeke ukuhlambalaza. Besikhuluma ke ngokuthi ungamcimi umoya ngoba mawumcima ungumlilo. Asazi ukuthi mawumcima uzophinda avuthe nini empilweni yakho na. Kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Ningamcimi umoya. Ningakudedeleli ukuprofeta. Vivinyani konke nibambisise okuhle. Dedane kukho konke okubonakala kukubi. Ningamcimi umoya. Kukho konke ofisa ukwenza, ngikudonsa ngendlebe, ungamcimi umoya. Ngikudonsa ngendlebe, ungamdabukisi umoya ongcwele. Sho njalo Efesu chapter 4 verse 30. Ningamdabukisi umoya ongcwele kaNkulunkulu enabe kuphawu ngaye kuze kube usuku lokuhlengwa. Ungamdabukisi umoya ongcwele. Wabe kuphawu ngaye, ungamdabukisi. Uyaziwe ezulwini ngoba unomoya ongcwele. Izulu liyakwazi liyakuqonda ngoba uphawu lakho umoya ongcwele. The seal, lesingisi lithi seal. Uboshwe ngomoya ongcwele, uvalelwe ngomoya ongcwele. Lo mlilo uvalelwe emathanjeni akho. Lo mlilo uyavutha. Hlala ke enkosini uJesu ungasuki. Fakaze ngayo. Khulume ngayo. Uyambula inkosi uJesu, idinga ukwambulwa kulabo bantu abangayazi. Yiba iambassador kaKristu. Yiba inxusa likaJesu. Yiba inxusa likaNkulunkulu. Kube ngathi uNkulunkulu unxusa ngathi ukuthi mabantu mababuyisane naye. Uma uyinxusa umela lo mnxuselayo. Unxusela bani wena na? Unxusela uSathane noma unxusela inkosi uJesu? Unxusela uNkulunkulu Baba? Unxusela uNkulunkulu Moya Ongcwele? Ubani ngempela umnxuselayo? Usazoma phambi kaNkulunkulu uphendule ngokunxusa kwakho. Ukuthi emhlabeni wena ubuyinxusa likabani? Emhlabeni wena ubuyiambassador kabani? Ubani obumele emhlabeni? Ubumela isihogo noma ubumela izulu? Umsebenzi walo nalo usazovivinya uhlolwe ngomlilo
ukuthi wakhe kanjani phezu kwalesisekelo esinguJesu. Ngingababali abakhe eceleni kwesisekelo esinguJesu. Mina ngikhuluma ngabantu abakhe esisekelweni esinguJesu, abantu abazibiza ngabantwana bakaNkulunkulu, abantu abathi bahlanziwe ngegazi likaJesu. Umsebenzi wakho wenzayo uzoma yini ngosuku lokuhlolwa kwemisebenzi na? Ngoba umsebenzi wonke uzohlolwa ngomlilo. Uzoma yini umsebenzi wakho? Ngamcima umoya, ngamdabukisi umoya ongcwele. So uma-ke wena ungenayo umoya ongcwele, kungukuthi awunayo umlilo. Definitely wakha ngezinto ezizoshisa umlilo, ngoba vele njengoba ungenayo umoya ongcwele kusho ukuthi into yakho iyasha. Kanti uma unomoya ongcwele into yakho ivivinyekile, iqinile, ngeke ishe noma isihlolwa ngalelo langa, ngoba ihlolwa usuku nosuku ngenxa kamoya ongcwele ophila kuwe. So awudingi ukuba uphinde uhlolwe, ngoba uhlolwa every day, ngoba uphila nomlilo wena. Jehova Sebawothi uNkulunkulu wethu ungumlilo oqothulayo, wenza ikhonzi zakhe zaba ngamalanga bomlilo. Uma uyilangabi lomlilo, umlilo kaNkulunkulu uphila kuwe, uyokwenza njengokuthanda nokufisa kukaNkulunkulu. Ngakho-ke ngikudonsa ngendlebe namhlanje, ngithi ungamcimi umoya. Don't quench the Spirit. Don't quench the Holy Spirit. Ungamcimi umoya. Hlala enkosini uJesu. Ngihlale ngikusho-ke lokho. Hlala enkosini uJesu. Noma umoya wombusi ukuvukela, ngayishiya indawo yakho. Ngayishiya. Noma uzwa sekushisa. Noma kungasahlaleki, kungasahlaliseki, kodwa ungayishiya indawo yakho uNkulunkulu akubeke yona, ngoba uzowuthola umvuzo wakhe ekhaya ezulwini. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa ngenkonzo yethu ethi ukukhuleka nokukholwa, prayer and faith. Asihlaleni enkosini yethu, sikhuleke. Ziyeza izikhathi ezinzima, futhi sezifikile. Zibiza ukuthi umuntu akaqine, zibiza ukuthi umuntu akame kulokho akholelwa yikhona. Ungagudluzwa yinoma ubani. Kholelwa ezwini likaNkulunkulu, libambisise izwi likaNkulunkulu, ngoba liyoqubuka livuke kuwe ngezikhathi ezinzima. Libambisise izwi likaNkulunkulu, ngoba wenza izwi likaNkulunkulu uzoma kuze kube phakade. Kodwa onaka izwe ney'nkanuko zalo uzobhujiswa. Ukhetha kuphi-ke wena? Yini oyifunayo? Yini oyithandayo? uNkulunkulu uyakuthanda. Uyakuthanda ngendlela emangalisayo. Siyambonga uNkulunkulu. SinoRoma 10:9 bekukusiza ukuthi uthandaze emva kwale nkonzo. Wonke umuntu osegruphini i-advantage yakhe ukuthi kunoRoma 10:9. Kanaba ku-YouTube kunoRoma 10:9 usugijime ngazi umsweqeleni ku-40,000 wabantu asebevuma uJesu ukuthi uyinkosi, over 40,000 bantu ngomsankulunkulu engizobafica ezulwini ukuthi uyababona laba bantu baphenduke ngenxa yakho. Uyababona laba bantu. Ngithi yebo Nkosi, athi balalela umkhuleko wakho, basho emva kwakho, here are they entering the kingdom of God. Bengena embusweni kwaNkulunkulu, bezodlifa abalilungisela umhlaba ungakasekelwa. Siyambonga uNkulunkulu. Uzolidla wena lelifa na? Thandaza abaseRoma 10:9. uNkulunkulu uzokusiza. Masiguqe sikhuleke sibonge inkonzo yethu kuJesu Kristu inkosi yethu nakumoya ongcwele. uJesu Kristu inkosi, moya kaBaba, moya weqiniso, mduduzi, moya wenkosi uJesu, moya ongcwele. Siyabonga ngale nkonzo, siyakubonga kakhulu. Sisizeke silenze izwe sihlale kuwe, singakucimi, singakudabukisi, kodwa sikulalela usiholele ekhaya ezulwini. Siyabonga ngakho konke nginikela kuwe le nkonzo, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen.
Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Ngifuna ukusho ukuthi nikhulume nabantu benu enibafakayo bangafaka ama-emoji. Nikhulume nabantu benu ukuthi akuyona waiting room le. Ayikhona abaphuma ngokwelanga uqeda ubafaka nje sebeyaphuma. Ngiyacela khulumani nabantu benu ningabe amabhakede avuzayo. Yabafaka abantu bayaphuma ngezansi. Yabafaka abantu bayaphuma. Yayibona lo nto usebenzele emva njengenkukhu uqhandele emuva. Kahleni bazalwane. Fakani abantu benu bahlale. Khuluma nomuntu umchazele ukuthi kuzongena izinkonzo usuku nosuku, kuzongena nobufakazi. Utshela ukuthi ngesonto kuzongena ama-VN amaningi. So umchazele nje uphumela obala anqabe mayingafuni umyeke. Ngoba kukusizana ukuthi ungenise umuntu abesiyaphuma ngoba akaphumi yedwa uphuma nomqhele wakho. Kukusizana lokho. Ngenisani kabantu. Group 2, group 1 seniyaxega nehlile ku1024. Nehlile niphumile ku1024. Uyeza ugroup number 3 ubuya donse ithende. Mangithi no group 5 no group 10 ngimbonile bo usiyanyakaza aseleke nokho ama group amavila. Angisathintanga ke nabanye abenza kahle kodwa khona ama group amavila aselokho ehlezi ku800. Awu igroup yabamvila bakithi hayi ngeke. Siyambonga kuNkulunkulu sesikhulekile ubaba uNsibande uthi yiba nosuku oluhle senithanda emakhaya. uJesu Kristu uyinkosi.